Webafowethu nazo ey'shisa bhe ulwandle nkulu usevele-ke wathi-ke makube njalo sikhuluma ngayo ingoma C umthandeni icobamele ishahambisana noMahuke laphana-ke. Yebo bafowethu, lento isho likhulu kubalandeli, isho kukhulu kubathandi bomculo kaMaskandi, isho kukhulu kumthandeni, lento isho kukhulu kubantu futhi abasebenzisana nomthandeni icobamele isho mpoko-amanqele. Ake ngiqale nginibingelele bafowethu abaqala ukusijoyina kuleli khasi ngithi sanibonani bafowethu-ke. Uma uqala ungena ungakhohlwa ukucela button ka-subscribe phinde ulike lama video-ke engiwenzela uwona. Ngoba bafowethu-ke nazi iy'ndaba-ke eseyihlaba abantu abaningi-ke umxhwele, intokazi eyazakhela ugazi engomeni kamthandeni iParis ulwandle nkulu, intokazi yakwamtshali. Hayi bafowethu, isithe ayivotelwe le ngoma, ingoma C okuyingoma kamthandeni ehambisana noMahuke. Bafowethu, lento isho likhulu khomisa ngokusobala ukuthi ulwa wawabona amandla engoma yakhe ukuthi-ke ahamba aphelelaphi noma-ke agcina kanjani. Mesikhuluma ngeParis sikhuluma ngesiqophamlando sengoma esashaya imlando nemlando, izigixa zemlando awusuka madoda. Leya ngoma namanje lo mlando ngeke uvaleke, iku-25 million viewers on YouTube, kuthi ku-Spotify iku-16 million, not 1000, 16 million. Hey bafowethu, zinkulu lezi namba, zinkulu. Sikhuluma ngeParis, nakho namhlanje ulwandle nkulu uthi bafowethu SMS ingoma C ku-35 ku-615. Angiyazi lento bafethu, kodwa-ke abantu abaningi bakujabulela kakhulu-ke. Sake sabona umshofokazi-ke epostile ekhasini lakhe-ke bakhombisa ukuthi-ke baya-appreciate yonke into eyenziwa ulwandle nkulu. Mina-ke ngikuthatha ngikubeka njengoba kunjalo, ngiphinde ngikuthembise ukuthi cha makukhona kunye okuhlabahlosile futhi okuthinta amacoko kaMaskandi-ke ngizobuya njengoba kunjalo. Hhayi ezomaskandi kuphela, nezinye.